Sengiyakholwa mina, Sengithe ukholo lwami. Sengiyakholwa mina, Sengithe ukholo lwami. Sengiyakholwa mina, Sengithe ukholo lwami. Noma ngabe esigodini sethu siloku angesabi lutho komuhle uhlala. Ngibingelele nje kuwona wonke umuntu nakini bathandi bomculo kaMaskandi enhla nasenzansi ngiyabingelela. Lo obingelelayo uNhlakanipho uLungelo wakwaNdamane isibongo ngiseMnambithi la ngidabuka khona kodwa ngokuzinza ngiseGoli. Ngaziwa ngegama lebhavu ledla amanzi emculweni kaMaskandi. Bafowethu ngithi anginethulele nanku umsebenzi wami omusha ka-2021. Kune-albhamu engangiyikhiphile ngo-2019 eyayisihloko esithi ngithole i-SMS. Ngabe esigodini sethu siloku angesabi lutho komuhle uhlala ebhekile. Sengiyakholwa mina, Oshembe ngaba nami, ngiyakholwa mina, Oshembe ngaba nami, sengiyakholwa mina. Oshembe ngaba nami. Maye maye, oh maye, maye maye. Maye maye, oh maye, maye maye. Ngicela ukuthi ningiseke njengoba nenza ngalowo nyaka loyo. Yize-ke ngonyaka ophelile ngingazange ngikhone ukuthi ngiphinde nginiphe ukudla kwenu ngesimo-ke se-COVID. Ngisacela ukuthi ningiphe i-support, ningiseke, ningikhulise, ningibonise la engingenzi khona kahle. Umsebenzi lo engiwenzayo ka-21 la ngizokhipha njengamanje, ngizocela ukuthi ningiphe i-support nakhona, nenze ngale ndlela enenza ngayo ukungikhombisa uthando. Ngiyawathola nama-calls amaningi aqhamuka ey'ndaweni ey'hlukahlukene. Umsebenzi wami-ke ngivamise ukuthi ngiwufake kuma-online, kuma-download utholakale khona ni-download-e, nenze nje kahle ngendlela ejwayelekile. Bese ngicela la ekutheni nabantu laba abawukhophayo umsebenzi wethu, ngicela ukuthi abantu beyeke laba bakithi ukuthi bethenge umsebenzi wethu emgaqweni ngendlela engafanele, ngoba lokho akusisizi ngalutho. Ekugcineni kuba ithina esilimalayo kanti sisebenza kanzima, njengoba sisabaculi nje futhi abancane nemicimbi singakayitholatholi nje kahle. Bafowethu ngiyanicela-ke, ngicela kakhulu ukuthi ningixhase, ningeseke, ningiphe uthando lolo eningipha lona. Isiqalo ngisenzile, nakhombisa ukuthokoza nokujabula nokwenama. I-albhamu yami engiyiphethe njengamanje iphethe yonke into ethinta impilo yomuntu, ngabe umuntu othando, vele mina ngumuntu othando. Uma ngabe umuntu othando njengami, ikhona iy'ngoma lapha ey'thinta uthando, bese kuthi siphinde ithinta impilo yomuntu, indlela okhule ngayo, isimo obhekene naso. Ziyakha nje iningi, ngingachaza kuze kushone ilanga. Ngiyacela-ke bafowethu ukuthi ningiseke, ningiphe i-support. Ngiyabonga kakhulu. Umculo wami nawe ungakalizitha, ungakalizitha kubantu. Kunini abantu bengihleka bethi ngeke ngiphumelele. Umculo wami nawe ungakalizitha, ungakalizitha kubantu. Kunini abantu bengihleka. Uthi ishende, ishende likabani, ishende lowenzani yazi. Uthi ishende, ishende likabani, ishende lowenzani yazi. Uthi ishende, ishende likabani, ishende lowenzani yazi. La uphuza khona ukhuluma kabi nami, uthi ngingumjolo wakho, utshela abantu imfihlo yethu. La udawa khona ukhuluma kabi ngegama lami, uthi ngingumjolo wakho. Yawubheka ikhaya lakithi ukuthi linjani. Siyakusele manxiwana kodwa kuhlala abantu. Yawubheka ikhaya lakithi ukuthi linjani. Usele emsebenzini wayehlala ethi ubaba ndodana yami. Mangingathola imali ngingakha lo muzi ufane nowakudala. Wake wangenza lo muntu owabulala ubaba wami, ngeke ahlala ukuthi linjani. Iyathokozisa sekusele manxiwana kodwa kuhlala abantu. Awubheke ekhaya lakithi ukuthi linjani. Sengiyakholwa mina, Oshembe ngaba nami. Ngiyakholwa mina.